Sapakataparantos. Oh, amen. Hallelujah. Yebo walivala Shadabahasa Nahasule hende hele esele Hallelujah. Napalana ipasi. Oh, ebonana lutho. Sisame kanjalo izwi lesithupha. Kwathi ukuba uJesu ewamukela uviniga, wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda lakhe wafa. Asishoni sonke. Kwathi ukuba uJesu ewamukela uviniga, Wathi ukuba uJesu ewamukela uviniga, wathi kufeziwe, wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wagebisa ikhanda wafa. Wafa. Asheni izandla abantwana benkosi uNkulunkulu. Siza uNkulunkulu singobe egameni likaJesu. Icala Jesu yebo linge ala Jesu bona linge Baba siyabonga ngelizwi lakho Nkulunkulu. Akekho omunye obekasenzela nomusa ukuthi afe endaweni yethu ukuba thina siphiliswe. Baba siyabonga ngelizwi lakho. Ungecala Abesiphuthumeke bantwana benkosi. Izwi sikulona izwi elesithupha. Izwi sikulona nje elesithupha. Kwathi uba sekuphelile konke wathi kufeziwe. Haleluya. Kufeziwe. Sikulelo lizwi ukuthi kufeziwe kusho ukuthi ke manje konke okungaphezulu uJesu asekwenzile sekuphelele. Haleluya. Kukhona isikhathi la khona uJesu ake wathi ningene ngami kokwami ngokuba haleluya isikhathi sami asikafiki. Okay. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amen. Lapho kwakusemshadweni ekhaya. Haleluya. OMaria bemcela ukuthi Akukho nangakwenza ukuze iwayini libe khona ngoba seliphelile umshado awukapheli. Haleluya. Jesus. Akukhona uNkulunkulu uJesu abengakwenza ekuphileni kwakho manje ngokuba ukuphila kwakho kusaqhubeka ukakafi kodwa haleluya kukhona lokho okushodayo empilweni yakho. Haleluya. Uma befika ke noMaria uthi uJesu cha isikhathi sami ningene ngani ngokwami ngoba isikhathi sami asikafiki kodwa ke ngizanenzela ke. Haleluya. Jesus wabenzela kodwa ngithi mina lalungumfanekiso welangempela. Haleluya. Ngokuba igazi lakhe lalingakachitheki wabenzela iwayini ukuthi baphuze ngaleso sikhathi. Haleluya. Lalibambele igazi likaJesu. Haleluya. Isikhathi segazi iqobo sasingakashayi. Haleluya. Manje uthi kufeziwe, kushuthi sekuphelelisiwe lezi zikhathi. Haleluya. Athi umuntu kaNkulunkulu mina bengingasindiswa kodwa manje isikhathi asikakashayi. No, isikhathi sapheleliswa ngalela langa. Haleluya, esiphambanweni kwafezwa konke, kwapheleliswa konke. Haleluya. Jesus. Hayi lena ke izadinga ukuthi ngilanda kancane kancane, ngilongilanda kancane kancane ngoba la ngikhona mina ngizoveza la khona uJesu esayina le ncwadi. Haleluya. Noma esayina le slip ngoba lesi slip sokuthengwa kokuphila kwabantwana bakaNkulunkulu lesathi abantwana bakhe bayobe bebhaliwe encwadini engcwele esho isambulo. Haleluya. Amen. Jesus. Sikwisiliphu la uma ngabe sifunda amazwi ayisikhombisa, inhloso ukuthi umuntu nomuntu athole lesiliphu. Haleluya. Jesus. Esithini? Esithi wena wathengwa ngegazi. Haleluya. Ungumntwana kaNkulunkulu. Manje mina ngila kule part la sayinwa khona esithi ngempela kufeziwe. Jesus. Mawuqale ekuqaleni uthi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Uyabona kulesiliphu kukhona ukuthethelelwa kwezono. Haleluya. Kukhona ukuthethelelwa kwezono la siqala khona. Angithi isono kuza ngaso ukufa. Kusho ukuthi mangabe uthethelelwa izono ukufa akusekho kuwe. Haleluya. Jesus. Siqhubeke njalo athi namuhla ngizakuba nawe eparadise. Uyabona la Jesus kulesiphu uthi mangabe uzithole namhlanje alikho elinye ilanga elisadlula ukuze ube ngumntwana kaNkulunkulu. Mawusithole namhlanje uba umntwana kaNkulunkulu namhlanje. Jesus namuhla uzakuba nawe paradise. Masenawe lokho kusho ukuthi uhlala nawe imihla yonke. Sizafika lapho. Haleluya. Athi ngabe bheka indodana, indodana abheka umama. Haleluya. Kukhona ngalesikhathi uthola lesiliphu ingelosi egadayo imihla ngemihla. Haleluya. Iba ngumama kuwe, ibe indodana kuwe. Haleluya. Jesus. Awusahambi wedwa manje, usuhamba nengelosi egadile. Haleluya. Jesus. Siqhubeke athi Eloyi, Eloyi ngishiyelani na? Haleluya. Haleluya. Thixo wami, Thixo wami ngishiyelani na? Ezinye izinto ke ezenzeke lesiphambanweni masithengwa ngegazi. Haleluya. Zenzeke ngendlela yokuthi uJesu mangabe zenzeka kuye kuthina ngeke ziphinde zenzeke. Kusho ukuthi thina uJesu noma uNkulunkulu akasoze asishiya. Uma ngabe sithole lesliphu namhlanje, asoze uNkulunkulu asishiya. Haleluya. Jesus. Siqhubeke. Kwathi kuba sekuphelelise wathi ngomile. Haleluya. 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 Hallelujah. Jesus. Kunesizathu haleluya sokuthi bangamnikezi amanzi kodwa bamnikeze haleluya uvinika haleluya bamnikeze ukubaba isikhundleni sokuthi umuntu angacabanga ukuthi bazamnikeza amanzi babengeke bakwazi ukuthi bamnike amanzi ngoba yena ungamanzi ukuphila haleluya kahle kahle thina esidinga amanzi ke Jesus amen haleluya sikwisiliphu la sokuthengwa kwethu haleluya Jesus hayi baba mphostoli ngeke ngisakwazi ukuthi ngifike kwena haleluya Jesus wena usuyoqedela wonke umsebenzi haleluya Jesus Amen. Amen.